Ngiyanibingelela nonke bazalwane, indawo ngey'ndawo. Nginibingelela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela abazali ngokukhethekile egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mina-ke namhlanje bazalwane ngizonethulela iriphothi ngesinye sezifundo esaba nazo ngesonto elidlule kuleli sayidi lethu kwakuLesithathu. Itopic yethu yayithi ukukholwa, faith. Sathola umbuzo ukuthi what is faith? Sathi-ke in general, ukukholwa ukuba nesiqiniseko, ubeke ithemba lakho entweni ongakaze uyibone. Sase sizibheka thina ukuthi njengabafundi beNkosi uJesu Kristu, kuyini ukukholwa? What is faith? Sathola ukuthi kuthina-ke ukukholwa ukubeka ithemba lethu sibe nesiqiniseko kuwo wonke amazwi ashiwo uNkulunkulu nakuzo zonke izethembiso ezishiwo uNkulunkulu. Kungukwamukela konke bese siyakholwa, sikuthathe sikugcine ekujuleni kwey'nhliziyo zethu. Sathola ukuthi ngaphambi kokuba uNkulunkulu enze into, uqale ayambule ngezwi lakhe. Ngakho ngeke uzukwazi ukubambelela bese uba nesiqiniseko ezwini ongalazi. Ngakho kubiza ukuthi ufunde izwi likaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Lapho uzobe usukwazi-ke ukuzazi izithembiso ukuthi zithini, ulazi nezwi likaNkulunkulu ukuthi zithini, nezinto azishilo ukuthi zithini, ukuze ubambelele entweni onesiqiniseko sayo ukuthi ishiwo uNkulunkulu noyaziyo ukuthi isezwini likaNkulunkulu. Ubambelele, ubeke ithemba lakho entweni eshiwo uNkulunkulu, usuyazi, usulifundile izwi likaNkulunkulu okuyiBhayibheli. Sathola ukuthi uNkulunkulu uthembekile and futhi uqinisile ukuthi akushoyo kuhambisana nalokho akwenzayo. Sase sesithola-ke ukuthi uma sibheka-ke kwi-history, akaqali manje ukuthi abe uNkulunkulu othi meseshila into bese enza njengokusho kwezwi lakhe. Kodwa sithe masi-tracer back sathola ukuthi likhona ngampela irecord elitshengisa ukuthi uNkulunkulu akushoyo akuthembisayo kuhambisana nokwenza kwakhe. Saya laphaya kuGenesis uverse 1 kuchapter 21. uGenesis 21 uverse 1. Ufundeka kanje uthi uJehova wamhambela uSara njengokusho kwakhe. uJehova wenza kuSara njengalokho ekhulumile. Okuveza khona ukuthi uNkulunkulu uma eseshilo uyenza, ukusho kwakhe kuhambisana nokwenza kwakhe. Liphinde futhi lirekhode noma listracisise back laphaya kuNumeri, uNumbers uchapter 23 uverse 19 ukuthi kahle kahle yena wenze njani uNkulunkulu, ungubani uNkulunkulu. Sathola-ke ukuthi izwi lakhe lithi uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga, nandodana yomuntu ukuba azisole. Ushilo angaya kukwenza na? Ukhulumile angaya kukuphelelisa na? Sathola ukuthi uNkulunkulu uma eshilo ezwini lakhe, akayena umuntu, akafani nomuntu ukuthi akushintshele noma akujike lokhu asethe uzokwenza. Ngakho unguNkulunkulu oqinisile, umile. Lokho sikutholaphi? Ezwini lakhe. Uma ufuna ukukholwa, kumele ufunde izwi likaNkulunkulu bese uyalithatha ugcine ekujuleni kwenhliziyo yakho, wazi ukuthi uNkulunkulu akushilo uzokwenza. Uhlale bese uyalinda kuye uNkulunkulu. Liphinde futhi lisiqinisekise ukuthi thina simele ukwenze njani ngalo izwi laphaya kuHebrews uchapter 11 uverse 1. Njengoba lisho-ke bazalwane lithi, kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo,
kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Ngakho thina simelwe ukuhamba sihambe ngezwi likaNkulunkulu. Kahle kahle ukukholwa ukuthi uhambe ngezwi likaNkulunkulu usuku nosuku. Ukukholwa ukubambelela ekutheni uNkulunkulu uthe. Ngeke kuze ukwazi lokho njengoba sengishilo ukuthi uNkulunkulu utheni uma ungezulifunda izwi likaNkulunkulu. Kumele uthi ngisho ureflector empilweni yakho, impilo oyiphilayo, uyibheke ukuthi ngabe le mpilo engiyiphilayo iyahambisana nani nezwi likaNkulunkulu. Ngabe lokho engikwenzayo ngibambelele ey'ntweni ey'shiwo yizwi likaNkulunkulu yini? So usuku nosuku indlela ohamba ngayo, impilo oyiphilayo kumele ifakazelwe yizwi likaNkulunkulu. Uma le ndlela ophila ngayo, i-routine yakho ya everyday ihambisana nombhalo oshiwo yizwi likaNkulunkulu, chaza ukuthi uyakholwa. Uma ngampela konke okwenzayo, i-routine oyiphilayo, impilo oyiphilayo ihambisana nezwi likaNkulunkulu, shuthi uyakholwa. Kodwa uma okwenzayo ne-routine yokuphila kwakho ingekho into ebhalwe izwi likaNkulunkulu endleleni ophila ngayo wena, chaza ukuthi awukholwa. Ngithe mina-ke bazalwane, sengibheka mina ngabheka ukuthi okay, mina usuku nosuku ithemba lami ngilibeke kuNkulunkulu. Akho medication engiyiphuzayo ngoba lithi izwi likaNkulunkulu. Ngiphiliswe ngemvimbo kaJesu Kristu, lathi nginokuphila okucikimayo. Ngithi mangihlola-ke ukuthi why ngaliphuza iphilisi, ngathi mengibheka akukho nakunye okushiwo iBhayibheli ukuthi kumele ukuthi ngiphuze iphilisi. Shuthi ngihamba ngokukholwa. Ngathi mangibheka ngingumfundi kaJesu Kristu, usuku nosuku ngiziphilisa ngokukhuleka, ngiziphilisa ngokufundiswa, ngiziphilisa ngokuhlanganyela nabazalwane sidumisa uBaba wethu osezulwini. Ngathi uma ngibheka akukho la kuthiwa kumele ngikhathazeke ngalutho. That's why mina ngingavuki ngemsebenzini ngiyokhathazeka, ngiyogqilazeka ngoba lithi izwi likaNkulunkulu, ungakhathazeki ukuthi uzodlani, ukuthi uzophuzani, ukuthi uzogqokani. Funa kuqala umbuso kaNkulunkulu nentando kaNkulunkulu, konke okunye kuyonezezelwa kuwe. Kanti mengithi vela kukho la ukuthi kumele ngibe employee yezwi likaNkulunkulu, shuthi ngiyakholwa ngoba lento engiyenzayo, le mpilo engiyiphilayo ihambisana nale bhalwe ezwini likaNkulunkulu. Ngikwaze ngani lokho? Ngikwazi ukuthi usuku nosuku njengomfundi weJesu Kristu kumele ukuthi ngizifunze, ngizifamiliarize, ngizazise ukuthi lithini izwi likaNkulunkulu. Ngakho noma kuqhamuka i-challenge, kumele ukuthi ngifunde izwi lakaBaba wami osezulwini ongithembisile, ukuthi mesethembisile nami bese kwenzeka njengokuthembisa kwakhe, ukuthi ngihambe ngiyobheka ukuthi kule challenge engibhekene nayo lithini izwi likaBaba, ngiyitheklisha kanjani. Angizokwazi ukuthi ngitheklishe i-challenge engibhekana nayo uma ngizulazi izwi likaBaba, uma ngingakholwa, ngoba uma ngikholwa kuchaza ukuthi ngithatha izwi nezwi likaBaba ngiligcine ekujuleni kwenhliziyo yami. Ngakho usuku nosuku uma liba ne-challenge yakhona, nginesiqiniseko ukuthi likhona izwi likaBaba elila eBhayibhelini elizongitshela ukuthi leyo challenge noma lingabe lokuhlushwa engihlangabezana nako, lithi izwi likaBaba ngizofeyisana nako kanjani. Ngakho kumele ukuthi ngilifunde izwi likaBaba, ngilazi ukuthi thini. Nempilo yami kumele ukuthi mangiyibuka ngibheke ukuthi iya-reflector yini okushiwo iBhayibheli. I-routine yami yosuku, indlela engiphila ngayo, i-reflector okushiwo iBhayibheli yini? Akukho yini engikwenzayo one-daily routine okuphambene nalokhu kubhalwe eBhayibhelini? Kahle kahle iBhayibheli lungukuphila kwami, iyona guidance yokuphila kwami ngoba liyizwi nezithembiso zikaBaba wami osezulwini. So kumele ukuthi impilo yami i-reflect iBhayibheli. Uma kuzoba khona engikwenzayo okungekho eBhayibhelini, shuthi angikholwa. Siqhubeka-ke bazalwane, sabheka ukuthi-ke yini enhle ngokukholwa. What are the advantages of faith? Sathola-ke bazalwane ukuthi enye
yezinto ezinhle ngokukholwa, enye yama-advantages of faith ilaphaya kuJohn 11:40 ekungukuthi uyokubona inkazimulo kaNkuluNkulu. Lona-ke izwi laphaya kuJohane, ngokukaJohane chapter 11:40 uthi, uJesu wathi kuye, "Angishongo yini kuwe ukuthi uma ukholwa uza kubona inkazimulo kaNkuluNkulu na?" Okuchaza ukuthi enye yezinto ezinhle ngokukholwa ukuthi uyakubona inkazimulo kaNkuluNkulu. Esemasibheka kahle kahle ukukholwa kugcinisa empilweni engayona yale emhlabeni, ngoba lesizweni siphile enyameni. Inkazimulo kaBaba wethu osezulwini ayibonakali uma uphila la. Sathola ukuthi uyobona inkazimulo kaNkuluNkulu ekuphileni okuzayo, okuphinde futhi kufakazelwe ukuphila ukuthi ukuphila okuzayo nakhona ukuthola ngokukholwa. Esitheme sithola futhi ukuthi enye futhi nayo yezinto ezinhle ngokukholwa, enye ama-advantages of faith ukuthi uyoba nokuphila kwengunaphakade okufakazelwa nguye futhi uJohane laphaya ku-chapter 3 uverse 16. Elithi-ke izwi malifundeka lithi-ke, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuba yilowo nalowo okholwa yiyo angabhubhi, kodwa abe nokuphila okuphakade. Sathola ukuthi enye yezinto ezinhle ukuthi uyoba nokuphila kwaphakade. Ngakho-ke nalapho uyobe usubona inkazimulo kaNkuluNkulu. Ngakho kubiza ukukholwa indodana kaNkuluNkulu uJesu Kristu waseNazaretha. Ukholwe yizwi lakho ukuze ube nokuphila okuphakade. Ukukholwa kubiza ukuphila kwaphakade. Sabe sesithola futhi enye futhi yezinto-ke ezinhle ngokukholwa ukuthi uyabusiswa, it is being blessed. Sathola ukuthi kuyatholakala laphaya ezwini ngokukaJohane uchapter 20 uverse 29. Ebese lithi-ke lona izwi laphaya ngokaJohane u20 uverse 29, uJesu wathi kuye, "Ngokuba ungibonile ukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga." Sathola ukuthi yithi-ke labo ababengahlalanga nayo iNkosi ngalesiya sikhathi soJohane, kepha thina sikholiwe singazange simbone uJesu Kristu. Sikholiwe okufakazela kona ukuthi simele ukuthi sihambe ngokukholwa, hhayi ngokubona. Thina-ke sibusisiwe ngoba sikholiwe yiyo iNkosi yamakhosi singazange siyibone. Kwathi-ke bazalwane, esiqhubeka nesifundo sathola ukuthi as much as kukhona-ke okuhle ngokukholwa, okukholwa yizwi noma kubeka ithemba lakho ezwini likaBaba wethu osezulwini nezethembiso zakho, kukhona-ke futhi nokubi esikutholayo ngomuntu ongakholwa. Umuntu ongakholwa umuntu ongahambi njengokusho kwezwi likaBaba, ongalilobile ekujuleni kwenhliziyo yakhe. Sathola ukuthi kukhona-ke okunye kwako kubi ngokungakholwa, ama-disadvantages of not having faith, ukuthi ulahlekelwa ngokuphila kwakho. Esikutholile khona laphaya kuJohane uchapter 3 uverse 36 u-B uthi, kepha ongakholwanga yindodana kayekubona ukuphila, kodwa intukuthelo kaNkuluNkulu ihlezi phezu kwakhe. Shuthi lowo muntu loyo uzoya ekubhujisweni ngoba lowo muntu loyo akakholwanga yindodana. Indodana sithola lapho ukuthi ithini, noma sithola ukuthi ithini, siyithola ezwini likaBaba wethu osezulwini. Ngakho uma ungakholwanga yindodana eseBhayibhelini esezwini likaBaba wethu osezulwini, uyolahlwa ngoba lithi kepha ongakholwanga yindodana kayekubona ukuphila. Ngeke uzokubona ukuphila ngoba uma usenyameni uyiphinde ufe. Sikhuluma ngokuphila okungale
kwenyama, suthi wena uyolahlwa, ngoba ngisho intukuthelo kaNkulunkulu ihlezi phezu kwakho already. Uma ungakholwa indodana kaNkulunkulu esembhalweni oyiBhayibheli, oyizwi likaBaba wethu osezulwini, okuyikho kusinika isiqiniseko sokuthi ubaba uthini nezithembiso zakhe yithini. Ngakho uma ungakholwanga yileyo ndodana esezwini likaNkulunkulu kuyiBhayibheli, uzolahlwa already. Ulaka laNkulunkulu luphezu kwakho, ubizwa ukuthini? Uguquke, ngoba uzolahlwa ingona phakade, uzoyiswa ekubhujisweni. Kuphinde kube ukuthi enye yezinto ezimbi ngokungakholwa ukuthi awumthokozisi uNkulunkulu. Ngakho uma ungamthokozeli uNkulunkulu uyolahlwa ekubhujisweni. Haleluya. Sikuthola futhi laphaya ukuthi kwenzakalani kuwena uma ungamjabulisi uNkulunkulu. Sikuthola laphaya kuHebrews 10 verse 38 kuya ku-39. Lithi-ke izwi, kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa. Kepha uma ehlehla nyovane, umphefumulo wami awunakuthokoza ngaye. Kepha thina asisibo ababokuhlehlela ekubhujisweni, kodwa singabokukholwa kuze kube ngokusindiswa komphefumulo. Okutshengisa ukuthi umuntu ohlehla nyovana akamthokozisi uNkulunkulu, ngoba lowo muntu loyo uyoya ekubhujisweni, uzobhubha. Ngakho enye izinto ezimbi ngokungakholwa, njengoba lisho nje ukuthi umuntu okholwayo othokozisa uNkulunkulu, okholwayo obambelela ezwini nasezithembiseni zikaBaba wethu osezulwini. Sase bazalwane, sibheka ukuthi ngabe kulo iBhayibheli okuyilona record umzalwane nomzalwane analo okholwa uNkulunkulu, elisiqinisekisayo ukuthi ngabe uBaba wethu osezulwini uthini. Ngoba ukuthi izulu nomhlaba ladalwa kanjani sikuthola eBhayibhelini. Ukuthi konke kumele sikwenze kanjani sikuthola phi? eBhayibhelini. Akekho kumuntu ongathi ukholwa uNkulunkulu kodwa aphinda athi akakholwa iBhayibheli, ngoba alikho nelilodwa ibhuku elisifakazelayo ukuthi izulu nomhlaba ladalwa kanjani uNkulunkulu. iBhayibheli kuphela. Ukwazi ukuthi uzothi uyakholwa uNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu thina simkhonzayo bethi walidala izulu nomhlaba kanjani, futhi umuntu kumele ephile kanjani, ebesho ngeBhayibheli, bese ukholwa uNkulunkulu. Kodwa iBhayibheli awukholwa yilona, iNkosi uJesu awukholwa yiyona, akukwazi ukwenzeka-ke lokho. iBhayibheli lona record likaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu walidala kanjani izulu nomhlaba. So lo nkulunkulu thina simkhonzayo uNkulunkulu ekumele sithi mesibuka ukuthi wadala kanjani izulu nomhlaba, bese sithatha konke akushoyo njengoba ethi nje asikholwe indodana yakhe yona yodwa uJesu Kristu, futhi iyona eyindlela eyiqinise ngokuphileza kuye. So uma umuntu ezothi hayi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, ukuthatha lokho. Uma ukuthi ukuthatha eBhayibhelini, kumele ukuthathe konke okushiwo iBhayibheli. Ngakho sithe mesibheka-ke iBhayibheli ukuthi-ke linawoni mhlawumbe irekhodi lokuthi ngabe bakhona abamjabulisa uNkulunkulu ngendlela abakholwe ngayo, okuyisiqiniseko ukuthi bayofika ekuphileni okuyinguna phakade. Sathola kuHebrews 11 hayi wona khona impela amaqhawe akhona amthokozisa uNkulunkulu ngokukholwa, esibala uAbela, uEnoki, uNoah, ukuthi impela babemlalela uNkulunkulu, belilalela izwi lakhe. Ngalesa sikhathi siyathola ukuthi kwakuba nje literally ivoice, kwakuzwakala ivoice kaNkulunkulu, beyilalela beyithatha imiyalo kaNkulunkulu, beyizwe kuye qobo lwakhe uNkulunkulu. Kodwa thina siyathola ukuthi kuthe kuhamba kwafika indodana kaNkulunkulu enguJesu Kristu. Bona abapostoli
bathatha izwi likaNkulunkulu. Thina-ke sesithathwa embhalweni obhalwe phansi ohlanganiswe waba umqingo kuyiBhayibheli ukuthi kumele ukuthi sikholwe kanjani uNkulunkulu. Konke-ke kulo iBhayibheli kuyizwi likaNkulunkulu. Sathola ukuthi hhayi kona kuyenzeka impela ukuthi umuntu akholwe aze amjabulise uNkulunkulu. Sathola ukuthi akhona impela amaqhawe. Sase sithola naleli-ke iqhawe elingu-Abrahama. Ukuthi-ke u-Abraham waba yindoda eyamuthokozisa kakhulu uNkulunkulu ngoba wathobela uNkulunkulu, wathobela izwi likaNkulunkulu, washiya konke ayekwazi, wathatha izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo. Lokho kwakungukukholwa ngoba wayengazazi ukuthi uyaphi nokuthi yonke into izogcina kuphi, izogcina kanjani. Kodwa ngoba wayethemba yonke into eyakhulunywa uNkulunkulu neyathenjiswa uNkulunkulu, wayesephila impilo eholwa uNkulunkulu kukho konke. Sathola ukuthi kahle kahle uNkulunkulu isizathu sokuthi azamsusa u-Abrahama ezweni lakubi ngoba uNkulunkulu wayekhipha noma wayemdrena u-Abrahama emdrena impilo endala, edrena i-environment ayijwayele, edrena imithetho yezwe nezinto asey'jwayele ezweni, edrena impilo yobunyama yokuphila enyameni emholela empilweni yakamoya, lapho azohamba khona ngemithetho kaNkulunkulu kuphela, ahambe ngokukholwa, engakholwa noma engakholelwa ebantwini njengasempilweni kade iphila ekuqaleni, kodwa ehamba ngokukholwa, ekholwa umdali wezinto zonke, lo mdala ngisho kunezinsuku owadala konke. Ngakho wayesekwazi u-Abraham ukuhamba ehamba kamoya esemhlabeni esenyameni ngoba ngokuhamba kanjalo ehamba kwamoya ehola uNkulunkulu kuyona yonke into, wayesezahlukanisele uNkulunkulu ngokugcwele ngokuphelele, esekwazi nokuzwa izwi likaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, zingekho izinto ezimphazamisayo ekuyo lempilo entsha, ekwazi nokuthi ehambe ngendlela engcwele ngoba welalela izwi likaNkulunkulu, ekholelwa izwi likaNkulunkulu. Ngakho ngokwenze njalo wazibekelela ukuphila ingunaphakade ngoba uNkulunkulu ngale ngathi emahlukanisa nesystem yezwe nezinto zezwe. uNkulunkulu wemkhipha kwimoya noma kwispirit salelizwe, wemkhipha kwisystem yalelizwe. Ngakho u-Abraham ngokukholwa uNkulunkulu washiya konke, wahamba engenalutho, enokukholwa nje kuphela uNkulunkulu, ekholwa izwi lakhe, ekholwa izethembiso zikaNkulunkulu. Ngakho uNkulunkulu waba kanjalo nokuthokoza, ethokoza ngokukholwa kwa-Abraham, ethokoza ngenxa ka-Abraham. Ngakho-ke kuyatshengisa ukuthi kuyenzeka thina-ke manje ukuze sijabulise ubaba wethu osezulwini ngokukholwa, kumele ukuthi sibambelele, sigxile ezwini likaNkulunkulu, sibambelele kulona, sikuthathe silobe ekujuleni kwenhliziyo zethu, libe ngukuphila kwethu. Konke esikwenzayo, each and every routine yempilo yethu ireferenswe yizwi likaNkulunkulu. Sathola-ke laphaya kuHebrews 11 uma sifunda sisuka laphaya kuverse 8 kuya kuverse 16, ukuthi ngokukholwa u-Abrahama walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni abezaya kumukeliswa ibe yifa lakhe. Yaxolisa abazalwane, cela ukuphinda. Ngokukholwa u-Abrahama walalela ebizwa ukuba aphume aye endaweni
abeza kuyamukeliswa ibe yifa lakhe, waphuma engazi lapho eya khona. Ngokukholwa waba ngumfokazi ezweni lesethembiso kwangathi ngeleli zizwe, ehlala ematendeni, beno-Isaka noJakobe, beyizindlalifa kanye naye zaleso sithembiso, ngokuba wayebheke umuzi onesisekelo, omakhi nomenzi wawo nguNkulunkulu. Sathola ukuthi uma ubuka kahle kahle, awukho umuzi onesisekelo owakhiwe uNkulunkulu la emhlabeni. Saqhubeka sathi ku-11, ngokukholwa naye uSara uqobo wathola amandla okukhulelwa esedlulelwe yisikhathi ngokuba wathi ukholekile owethembisayo ukukholwa. NoSara kwenzeka into ngehlo lenyama omunye umuntu ayibuka impossible ukuthi yenzeke, kodwa ngenxa yokukholwa kwenzeka isimangaliso. Sidlule sek-12. Ngakho-ke kwavela koyedwa, yena enjengowesewafa, abangangezinkanyezi zezulu ngobuningi, bengangesihlabathi esisogwini lolwandle esingenakubalwa. 13. Bonke laba bafa bekholiwe, bengazamukeliswanga izethembiso, kepha bezibonile, bezithakazele, zikude, bevumile ukuthi bangabafokazi nezihambi emhlabeni. Shuthi abakwamukelanga abakuthenjiswa uNkulunkulu la emhlabeni, futhi babezirigada as izihambi, bengaboni bezingathathi ukuthi bangabahlali nje balomhlaba. Ku-14. Ngokuba abasho kanjalo babonakalisa ukuthi bafuna izwe lakubo. Uma kambe bebecabanga ngalelo abebephuma kulo, bebeyakuba nethuba lokubuyela kulo, kepha manje balangazelela elihle kunalelo, okungukuthi elasezulwini. Ngalokho uNkulunkulu akanamahloni ngabo ukuba abizwe ngokuthi unguNkulunkulu wabo ngokuba ubalungisele umuzi. Ngakho bazalwane, kuyatshengisa ukuthi kahle kahle lento uNkulunkulu ayithembisa, izwe lesethembiso abathembise lona akulona elakulomhlaba. Kubiza-ke ukuthi ukholwe ukuze ufinyelele kulelizwe lesethembiso uNkulunkulu athembisile. Uma siya lapha ku-39 kuya ku-40 lithi, labo bonke befakazelwe ngokukholwa abazuzanga isethembiso, ngokuba uNkulunkulu wayesebonele okuhle kunalokho ukuze bangapheleliswa ngaphandle kwethu, okusivezela ngokusobala ukuthi kahle kahle konke lokhu uNkulunkulu uzokuphelelisa nathi sesikhona, kodwa akekho noyedwa ozofinyelela kulelizwe lesethembiso ngaphandle kokuhamba ngokukholwa, ngaphandle kokuhamba ngezwi likaNkulunkulu, ngaphandle kokuhamba ngokuthi uNkulunkulu uthembisile ukuthi, ngakho mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza ukuthi. uNkulunkulu uthe ezwini lakhe, ngakho mina ngiyakholwa ukuthi uNkulunkulu uzokwenza lokhu akushilo ezwini lakhe. Kahle kahle uma sesimantanisa ukukholwa nokuphila kwey'ngunaphakade noma ukuphila Yesu, i-eternal life, siyabona ukuthi kahle kahle imfihlo nje isimple yokufinyelela kwi-eternal life, yokufinyelela ekuphileni ingunaphakade, ukukholwa nje kuphela. Ukukholwa-ke ukuthatha izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo, ugcine ukulilobe ekujuleni kwenhliziyo yakho, ukuthi uNkulunkulu uthe, mina ngiyathemba futhi nginesiqiniseko ukuthi njengoba eshilo uzokwenza. uNkulunkulu uthi angihambe kanje, njengoba esho eBhayibhelini ukuthi angihambe kanje, ngimele ukuthi ngihambe kanje. Ngireflecthe konke okuseBhayibhelini ngempilo engiyiphilayo, ngoba kumele ukuthi ngiphile impilo yasezulwini ngile emhlabeni. Ngikwenza kanjani? Ukuphila kwamoya ngisenyameni ukuthi ngithathe izwi likaNkulunkulu ngigcine kumina, ngoba izwi likaNkulunkulu lingukuphila okungcwele kwaphakade. Izwi likaNkulunkulu lingukukhanya kwaphakade. Izwi likaNkulunkulu lingumoya kaNkulunkulu.
liyaphila. So ngimele ngithathe ukudla kwakamoya ngiyise enyameni ukuze kungiphilise, ngiyise enyameni kungiphilise impilo yakwamoya. So the only way yokuthi mina ngiphase i-test yalemhlabeni ukuthi mina ngifide ngomoya oyizwi likaNkulunkulu, ukuze mina ngiphase ukuvulelwa, ngivulelwe ukuze ngiphase, ngivulela amasango asezulwini, ngoba mina ngihambe ngizwi likaNkulunkulu, ngahamba ngokukholwa, ngahamba ngizwi likaNkulunkulu. Ukukholwa kuwukuthi ngibeke ithemba lami, ngibe nesiqiniseko ngizwi likaNkulunkulu. Ngakho kumele ukuthi ngizazi ukuthi ngihamba kanjani ngokufunda izwi likaNkulunkulu usuku nosuku, ngizifide ngokudla komphefumulo okuyizwi likaNkulunkulu, ngoba yebo ngiyaphila enyameni, kahle kahle umuntu mina engimfidayo ngizwi likaBaba umoya lo waphefumulelwa uNkulunkulu kimi. So inyama ifuna ukudla lokwasemhlabeni, kodwa umphefumulo ukuze uphile kahle ngokwentando kaNkulunkulu, ukwazi ukuthi uphilele ukuthi ufinyelele kwinguna phakade, ukuthi ngiyifide ngizwi likaNkulunkulu. Yilokho nje bazalwane, ngiyabonga kakhulu, ngiyathemba ukuthi angibhidilishanga kakhulu. Ngiyathemba ukuthi yes, angenza ngamaphutha amaningi. Haleluya bazalwane, Inkosi imgcine. Umuntu nomuntu ahambe ngokukholwa, ahambe ngokuthemba izwi likaNkulunkulu, ngokuthemba izithembiso zikaBaba wethu osezulwini. Ngiyanithanda nonke bazalwane ngothando lukaKristu, futhi ngiyanikhumbula nonke ngokwahlukahlukana kwenu. Ngiyanithanda kakhulu bazalwane. Inkosi uJesu Kristu waseNazaretha inigcine, iniphe amandla okuthabatha isiphambano usuku nosuku sisenkambeni. Lithi izwi ngokuphuka nje kwey'nsuku liyasondela loluya suku olukhulu. NoBaba washo wathi usuku nosuku maliphuka wazi ukuthi liyasondela usuku lokubuya kweNkosi uJesu. Sengathi iNkosi ingasipha amandla okubambelela kuze kufinyelele ekugcineni. iNkosi uJesu isifice singenasono, singenacala, singenabala phambi kukaNkulunkulu. Noma umuntu mehambe ukubuya kweNkosi uJesu ungakafiki, ahambe engenasono, engenacala, engenabala phambi kukaNkulunkulu. Haleluya bazalwane, uJesu Kristu inkosi engcwele. Amen.